Yes, sanibonani. Umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu kanje ngephuzu matshitshi iqomani. Bathi umfana empale semncane odanga wathi diabetes mdala kanti cha ingane ehlaza. Ufunza baphathi bezonqamala lo deal bishela bathi ntombi zamdatha ngejaba sethi umuhle ubhutsu. Umuhle matshitshi iqomani. So mfowethu, ubona ngani ke mangabe umuntu wakho seqale sekuchithela. Ake ngithi nje mangabe sekukhona enye insizwa abonana nayo. Well, maningi ama signs but ngithe angikunikeze nje awu4 okuyiwona ajwayele ukukhombisa lapho sekukhona insizwa abantshotshana nayo, yabona. So the first sign ejwayelekile ile ukuthi mangabe emfonela uthola ukuthi ucingo akasalibambi phambi kwakho. Kwenze njani? Uphumele eminyaka ukuze ungeke uzwe ukuthi ukhuluma ngani. Angithi phela mangabe usojwandeni nomuntu akufanele kube khona ucingo libanjwayo wena ungezwe ukuthi kukhulunywa ngani. Kufanele umuntu wakho akhulume mangabe emfonela, kufanele akwazi ukukhuluma phambi kwakho kungabi inkinga because yini efihlwayo. Akufanele kube khona izinto azenzayo ongazazi ngoba ake sithi mawukuthi mhlawumbe unebhizinisi elithize ongalazi, mhlawumbe ubulala abantu okanye udila nama drugs yonke leyo nto, yabo. So mangabe kukhona ingcinga angazibambi phambi kwakho, so it's a bad sign leyo ngoba umuntu wakho. So mangabe umuntu wakho fanele izinto azenzayo uzazi, yabona, ngoba egcineni mangabe kukhona into azenzayo ungazazi wena nawe uthola ukuthi sizokufaka ngelinye ilanga, yabona. So kube ngathi nawe ubu involved kanti ubungazi. So umuntu mangabe kunengcinga angayibambe phambi kwakho ukwazi futhi lolo thando njalo alast, yabona, ngoba akwazi ukuphila nezimfihlo. Akwazi ukuba nezimfihlo ozifihlela abani umuntu wakho. So welibamba ucingo ukhululeke, yabona. Mangabe kuthiwa icolleague yakhe esho njalo ithi icolleague yakhe kade imfonela, well yini wrong ukuthi akhulume la endlini ngomsebenzi abawenza? Yini wrong lapho, yabo? So mangabe kuyicolleague yakhe akufanele kube khona inkinga mangabe bekhuluma ngomsebenzi. Nakhona icolleague enjani le efona ngo7 ebusuku? Ngathi siphuma ngo4 bese ezokufanela ngo7. No, kufanele phela kwazi ukuhlonipha uTaxon isikhathi somsebenzi lesi and usuke ngekho emsebenzini and unomuntu othandana naye. Nabo kufanele bakwazi ukuthi bekuhloniphe. So mangabe ke enze njalo kunengcingo ongayitholi kahle ezingabanjwa phambi kwakho, well kufanele uqaphele mfowethu, yabo. So ama signs lawo asobala ekufanele ongeke ukwazi kwawena ukwazi, yabo. Okanye uye bayamfonela uthola ukuthi ucingo kwenze njani, uyalivala, akafuni, yabo, akafuni ukuliphendula. Why angafuni ukuliphendula? Well ngoba yabona kuyenzeka uthola ukuthi abantu abazali mangabe kuthanda kahle iyakutshela mangabe ukhona umjito oyishelayo ukuthi yazi kunomuntu kanje uyangihlupha, so yabo at least uyazi mangathi mhlambe lo mjita uhleze emfonela, at least uyakutshela kwawena ukuthi nangu lo, yabo, hleze ngibangela isicafe kanje. At least uyakutshela ukuthi ukhona omshela, yabo. So that is the first sign ekufanele uyigade lapho sekukhona elinye ijongo likhona elizama ukwenza njani ukuthi lithi uyisheke into yenu kahle, lifuna ukunihlukanisa, yabo. So enye ke sign so uma umfonela akabuyeli kuwena, that is the second sign evamsile ukuthi kwenzeke. So it's a normal thing ukuthi umuntu mangabe umfonela uthola ukuthi mhlawumbe usabhizi noma wenzani, yabo, but at some point uzosithola isikhathi kufanele njani mengabe ethatha ifoni yakhe uzobona ukuthi wena ubumfonela. So mangabe umuntu ekuhloniphe yenza njani, abuyele kuwena. So mangabe engabuyeli kuwena, it shows ukuthi lo muntu wenza njani, akahloniphi, yabo. So before benze njani ubebuyela kuwena, na manje akasabuyeli kuwena, which means akasahloniphi. Why? Ngoba sekukhona lo mjita lo and excited ngaye, that's why nenhlonipho kuwena seyehlile, akasasibona isidingo sokuthi abuyele kuwena, yabo. So nakhona mangabe umbuzo uthi why ungabuyeli kumina, and then mhlawumbe yakutshela ukuthi mhlawumbe ukhohliwe nani abeke noma isiphi isizathu, yabo. So isign leyo yesibili ekufanele uyiqaphele. And then enye sign, so wenza izinto ngaphandle kokuthi akutshela, yabo. So before ubekwazisa mangabe ezokwenza into, but manje ngoba sekukhona lo mjita nokuhlonipha kusekho,
useyazenza izinto ngaphandle kokuthi akutshele. That's another sign ekufanele uyiqaphele. So eyokugcina-ke sign iyo leyo ukuthi ukhuluma nawe nanoma yikanjani, yabo. So once mangabe sekukhona umjito khona, well, inhlonipho iyaphela, yabona. So sekukhuluma nawe nanoma kanjani, ugibele ekhanda, ungena ekhukhwini, uqala ekhanda ekubhozo, asuke ekubhoza ekhanda, uyakudilika nje noma ikanjani, uyakudilika nje akakuhloniphi, yabo. So those are the signs of ekufanele uwaqaphele mangabe sekukhona ijongo eselikhona elizama ukuthi liqede lento yini, yabo, liqede injabulo. So ke yini kufanele uyenze, yabona, mangabe kukhona ama-signs akanje, kubalulekile ukuthi wena njengensizwa ehlakaniphile, not ukuthi niphikisane naye, cha, but khuluma naye kahle, yabo, ukhulume kahle naye ngendlela enothando, like ufuna ukwazi nathi ufuna ukuthi izinto nilunge, sikhuluma naye kahle, not ukuthi ulwe naye, yabo. So sekuyoba-ke na ukuthi umuntu wenze njani, either uyazama ukulungisa noma mhlambe akazimisele ngokulungisa, but isinqumo esakho mangabe ubona ukuthi hayi cha, impela izinto azami kahle, wena kukusiza ukuthi uhlale la khona usubona ukuthi uko happy, miserable and worried ngomuntu, yabo. Ngoba phela mangabe uzothandweni you compromise mangabe uzothandweni. It's not like sekungawe kuphela, kunezinto ozithandayo uthola ukuthi umuntu wakho yena akazithandi, so ngeke uhlezi uzicabangela wena kuphela uthi yena asamcabangeli. So you compromise kwezinye izinto, yabo. Lento ayisekho ngawe, so senibabili. That's why fanele izinto nezikhulume kahle. So njengoba ngisho ukuthi mangabe insizwa ehlaniphile awuphikisani nentombazane ngoba obviously izokuhlula. So ukhuluma naye, uyambonisa ngendlela enothando, uzama ukumlungisa kuzona kulezi zinto. Mangabe engalungiseki, njengoba ngisho ukuthi ekugcineni kunesinqumo ekufanele usithathe esakho, wena osaziyo ukuthi siphi ekufanele usithathe, yabo. So those are the signs ekufanele uwaqaphele lapho ungasaqondi kahle ukuthi kwenzakalani nazo.